Sanibonani babukeli beNtuzuma TV. Unkosenye Biyela lona okhulumayo. Sihlangane la eThekwini bafowethu, ngihlangene nomunye usisi osehambile ijourney yakhe yokuphila. So uzoyishare nje ijourney yakhe because there's so much eyenzekayo emhlabeni nemithetho ephasiswayo abangavumelani nayo. So uzosazisa nje kakhulu, asazise ukuthi yini le bahlupha kangaka ngemithetho eminye ephasiswayo kulelizwe siphila kulona, because there's so much eyenzekayo wrong nebukeka right emehlweni abantu. Siswami kunjani? Ngiyaphila futhi unjani? Ngiyaphila mina. Siyathokoza ukuba nawe siyiNtuzuma TV namhlanje. Nami ngiyajabula ukuba khona kulolu hlelo laseNtuzuma TV ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngithole ithuba lokuthi ngishare istory sami. Ijourney yakho sike saxoxa ngaye eceleni yabo ukuthi uke waphuma ebuncanini bakhe waya ngaphandle wayothengisa ngobuwena uqobo, so ubuthengisa ngomzimba ngaleso sikhathi mfowethu. Ususebenza neSurvivor Unite njengamanje. We'll get back to your story. Nihlangane kanjani mhlambe nabo Survivor Unite? Sihlanganiswe amanye organization because sema siphuma emgaqweni sangene Exit Solution, enye i-organization yabesifazane abathi abasafuna ukuba semgaqweni ngezimo ezithize ezenzeka emgaqweni ezimbi. So sasesithola ke enye i-movement njengoba thina sewo-Survivor Unite akwabantu besifazane abahlangene abakade bephuma emgaqweni bedayisa ngomzimba, okuyibona abaziyo ubunzima obukhona obulaphayana nokuhlukumezeka kwabantu besifazane khona lapha emgaqweni. So awungithathe nje ungibuyisele back ebunganeni bakho ukuthi mfowethu uyiqale usungakanani ukuthi nje uthi uthatha le ndlela le yokuthengisa? Mina ukuthengisa ngomzimba ngiqale noma ngasakhumbuli kahle umnyaka, kodwa besenginengane yokuqala, ngaphinde ngathola enye yesibili. Kwawukuthi kunzima ekhaya, so kwangiphoqa ukuthi ngoba ngase ngikhishiwe ekhaya sengihlala kamngani wami, kwangiphoqa ukuthi ngiyibonele ukuthi ngizophila kanjani ngoba bengingasebenzi futhi bengingasafundi ukuthi lezi ngane ukuthi zizodlani. So ngathola umngani wami, kanti umngani wami uvele yena ngiye ngimbone enemali, ngagcina ngimbuza ukuthi usuke uyithathaphi imali. Wase yangichazela ukuthi imali mina ngisebenza kanje, ngiyahamba ngiye endaweni ukuthi yilapho engifike khona ngidayise ngomzimba, mase beyangikhokhela ngitholeke imali. Hayi ngase ngithi nami ngicela ukuhamba nawo, kwayilapho ke engiqala khona ukuthengisa ngomzimba. Noma khona bengibona ukuthi kunzima izinto ezenzeka emgaqweni ngoba mose emgaqweni uyadlwengulwa, kuba khona abantu abangafuni ukuthi bakuthenge, abayizigebengu abafuna ukuthi njalo mengabe ufika kufanele uqalwe yibona bengezukhokhela. Uthi noma usuya kumuntu ozokukhokhela uvele inhliziyo ayisekho, awusathandi lutho. So kodwa ke ngaqhubeka, bengiye ngididiseke ngokuthi mangiziba lezo zinto ngiyiphuzele utshwala ngivele ngidakwe nje mase ngiyekwazi ukushaya umsebenzi. But sikhambe ngahamba ngabona ukuthi lana isigcino ngizofa ngoba kunodadewethu abagwazwayo lana bafe, kunodadewethu abathathwa client ahambe nabo bangabuyi, kunabantu esingabaza abagcina bengabuyanga behambe nama client, abanye bebelahlwa babuye ngendlela ababuya ngayo. So bengibona vele ukuthi akusiyo impilo, kuukuthi nami bengilethwe yinhlupheko. Njengabo nje osisi abasakhona lapha emgaqweni nabo baphethwe yinhlupheko zabo. So ke ngakhetha ukuthi ke mangithathwa o Lifeline banginika ama counseling and then bangipha namanye ama skills, ngase ngiyaphuma ke elokhuzeni emgaqweni. So ngiyafisa ukuthi nabanye osisi abasasemgaqweni ukuthi bangalahli ithemba, baphume nabo. Sicela uhulumeni ukuthi azamele nathi sesikhulile awethu ama skills
njengoba ezama neyouth ukuthi ayitholele ama-skills nathi sesikhulile sitholele ukuze kuzoba lula nabosisi abasasemgaqweni ukuthi nabo baphume. Thina siyi-Survivor Unite ekhuluma nge-equality model. I-equality model ivikela abesifazane nabantwana ukuthi bangahlukumezeki nokuthi asifuni i-decree njengoba nje kunama-organization athi akube semthethweni ukuthengiswa komzimba. So thina as a Survivor Unite siyinhlangano yabesifazane abaphuma emgwaqweni sithi cha ayingalegalizwa, siyacela uhulumeni ukuthi ingalegalizwa. Sicela ukuthi kube ama-pimps nama-brothel owners nama-buyers okuyiwona aboshwayo ukuze nabesifazane bezonciphisa ukudayisa ngoba uzobe engasekho umuntu othenga umzimba. Bakwazi ukuthi-ke bathole ithuba ukuthi bathole ama-skills, bakwazi nama-counselling, bakwazi ukushintsha iy'mpilo zabo. Alright, ngiyakuzwa siswami. So ngoba ke usuqalile ufundiswa usekutshenisile ukuthi unosisi lona ngesikhathi introduce usekutshengisile ukuthi imali yenziwa kanjani. So ubuyenza njani imali yakho because ngiyakuzwa ukuthi ubale nokuthi ubuthi udambisa imicabango yale msebenzi owenzayo ubuyiphuzela. So imali ubuyishare nabantwana because uthena ukhishwa abantwana ukuthi uyothengisa. Ubuyishare nabantwana noma besogcine usewukuthi nje mfethu wena uyayenjoyela nje ukuthi mhlawumbe uphuza utshwala laphana imali kahle buyenzani? No, mina imali njalo ekseni mangibuya bengidlula ezitolo eseyivuliwe zokudla ngithengele izingane ukudla. Ekhaya bengafiki ngawuphethe uplastic ngoba ngiyazi ufanele kudliwe. Emva kwalokho mhlawumbe ngiyalala ngiyayiphumulela into engizoyicabanga nje kuphela ukuthi akwanele ngalokudla kusakhona okunye okufunakalayo ngoba phela bahamba nesikole. And then ngisazophindela ngihambe ngiyoyiphuzela ngenye imali ngishiye yami yokuphuza ngihambe ngiyoyiphuzela ngihamba nje vele ngiyogibela sengivele senginzwanzwa sengiready for ukuthi ngiyokwenzani la ngiyakhona. Okay, ubuye ekseni uphethela abantwana izinto right for them. Anjani amahloni kuwena mawubheka mhlawumbe omakhelwane ikhona lento noma ubuthini ubuyiphilela impilo yakho awunandaba nokuthi umunye umuntu uthini ngakho lokho ngendlela ophila ngayo kuba njani kuwena like uguilty ngaphakathi bekuba khona into ekushayayo mhlawumbe mawukubheka isituation yomakhelwane comparing to isituation yezingane zakhe endlini? Amahloni abeba khona ngoba bekuba inkinga ekseni bengazi ukuthi ungafika besalele engathi ungathola itaxi yokuqala ezofike ikushiye uhambe uyongena la uhlala khona because mangabe uzoqhamuka vele sebeqala ukuba khona emgaqweni abanye bayogibela amahloni bakhona ngoba manje nakusasa mhlawumbe kuzodlula usuku olodwa or ngakusasa futhi still uzothi mawubuyiphethe oplastic bazibuza ukuthi why lona njalo uhamba ntambama abuye ekseni futhi ekseni njalo yena uphatha oplastic. Yabo because phela umuntu osebenzayo kahle uphatha ngesonto uplastic or uphatha ngenyanga oplastic. Kodwa ke thina ke njengoba besisebenza kanjena besuphatha zonke izinsuku uplastic. Okay, ngiyakuzwa. So ekuphatheni oplastic kanjalo, how much was the biggest amount you've made in one day? Like uthi ukuthi namhlanje ngiyezwa kahle ukuthi ngisebenzile, I've made so much money compared to other days. Bekwenzeka mhlawumbe phela uthola ukuthi ngobusuku obubodwa mhlawumbe uzovuka mhlawumbe uno 500. Mhlawumbe uma uvuke uno 500 usuke kade uqale wasebenza egcineni wase uthola iclient elifuna i-night uzozubuya ekseni ilona elisuke likhokha kangcono ke ngoba mhlawumbe liyakunika noma u200 or 250. Don't you guys feel tired
because ngoba uyasho ukuthi mhlawumbe usebenzile wasebenza then seqhamuka ubhuti ozofuna i-night lo msebenzi lona awugqilaza umzimba nje mfethu uthola ukuthi mhlawumbe ngoba lo esezofuna i-night awusenayo i-energy yoku-keep up with him yabo ubusuku bonke. No, noma ungabe uyakhathala kodwa ngenxa ukuthi vele usuke uyidakelwe uqhubeka futhi lokhu uyiphuzela ugcina ungasanaki yonke leyo nto ngoba vele uphuza ngoba ufuna ukuvikela zonke lezo zinto ukuthi ungayinaki ungazizwa. Yebo. Okay. Kwi-journey yakho ukuthengisa akaze mhlawumbe ube ne-situation la uthola ukuthi wahlukumezekile mhlawumbe akakhokhelanga noma mhlawumbe usekubizela abangani bakhe sebeyinqwaba they ganging up on you? Yes, ngihlukumezekile mina laphayana kwi-industry. Ngihlukumezeke kakhulu because nje kukhona umfana owayeskhotheni owayenjalo nje mangifika wayesuke sengigebhele ukuthi nje kuqala yena and ngangixakeka ukuthi lendlela owayirafu ngayo mengabe kuqale yena wawuzwela ubhlungu esengazi ukuthi ungafisisha ukwenza lutho ukuthi yena ubeseyenza kanjani lento nje benza rafu uyabo so uze ungasafili ukuthi kube khona omunye umuntu ongaphinde angene but ke ngesimo ke ubekezeleke nokuthi ke futhi usuyidakelwe ngihlukumezekile nje nami ngeke ngawo omunye ngangathathwa ngayolahlwa le wafika la ngishiya le client eGoli ngathi ngiyaphuma etoilet egarage alisekho selihambele ngaze ngasizakala ke sengisizwa abantu basegarage ngasizwa omunye futhi naye driver wakwazi ukuthi angifonise ngifone ngiphinde ngifonele umunye uclient engangiba naye kube uyena ozozongipick up lapho azongibuyisela la eThekwini ilapho engabonga khona ukuthi inkosi ingcinile ngoba lo muntu shuthi wayengangibulala kade ngihamba ubusuku bonke naye mhlambe angikhiphe angishiye kanjalo emgaqweni kodwa ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngakwazi ukuthi ngisurvive lapho. That is why we are calling ourselves we are Survivor Unite. Thina esiphuma khona emgaqweni esibonile umzimba. That is why sithi asifuni i-decree, asifuni illegalize i-prostitution. I-prostitution akuwona umsebenzi. Ithina esibonile nathi saya sibona sengazi ukuthi siyasebenza. Ekugcineni sase siyabona ukuthi akuwona umsebenzi lona. Awukwazi ukuphila kanjena uma umuntu uhamba ungazi noma uzobuya yini kini. Ubabone behamba khona emgaqweni bangabuyi. Sabona ukuthi akusiwona umsebenzi. Siyacela uhulumeni ukuthi angawuphasisi lo mthetho wokuthi i-prostitution iwumsebenzi. Siyamangala si-Survivor Unite ukuthi kunobaba wesizwe okwazi ukuthi yena athi uyavuma ukuthi kube semthethweni. Mangithi mina ngiyambuza mengingase ngimbuze ngithi okay ke mase kusemthethweni uyothanda yini ingane yakho isiyeka isikole isiveli sithi hayi siyangilibazisa isikole ngoba ikhona imali esheshayo ikumina emzimbeni wami imali yini engise esikoleni angivele mina ngiyonikeza umfana lento anginikeza imali uyokuthanda yini ingane yakho isidla ama drugs ngoba yonke lento le prostitution iyona ecreator udlame icreator nama drugs ecreator ne human trafficking njengoba nje kushushumbiswa abantwana abancane bahambe bayokhuliswa ukuthi badayise ngomzimba kusetshenzwe ngabo. Ngiyakuzwa sisi. Kubhlungu i-situation enibheke ngayo. So ngiyabuza la uke mention ukuthi wakulahla eGoli egarage. Ibithini into yakho naye lona bekuthathephi ngoba esezokulahlaza eGoli benixoxile nivumelene yayithini indaba yenu nanisuke ngaliphi la nanisuka khona nanisuka kephi nisuke nivumelene ngaliphi ngoba usuyithola ususeGoli? Wangithathe khona la eThekwini engithatha ngokuthi besithi ke i-trip mothola i-trip imali ithi xaxa nje wonke umuntu beyijabulela i-trip ngoba imali ithi xaxa
uyabo. So ke ngathatha i-trip ke nami ngazi ukuthi imali yami izosixaxa, sihamba vele sivumelene. Uma sesifika laphayana sahamba ubusuku bonke sasafika ekseni ilapho ke angijikela khona ngihamba mina ngiyochama egarage yena esevele esengishiya lapho ngoba vele njengoba sasihamba ubusuku la ephumula khona ilapho sasibeke thina sesiyenza lento esiyenzayo naye and then aphumule mase phindeke engene esteringini ahambe ngiqhubeke mina ngiyilalele kanjalo sasafika eGoli sekusile ilapho abe sengishiya khona. So wakushiya nje ngale ukuthi nakukhokhele ngesivumelwano esini lutho nezinto zami ezayisalile ngenhlanhla ifone ngangiphume nayo nesinye isikhwama sami because kwakunethawulo engangithi ngizofika ngisule ngale ubuso kosinki. So okunye ke kwasala engangade ngikuphethe kodwa lokho kwakubalekile ngangade ngiphume nakho. So nje ngiyakuzwa mfowethu yaba i-situation embi leyo ukuthi ugcine usulaxazwe eGoli. Okay, ngesikhathi usebenza ke mfowethu ngendlela osebenza ngayo akwenzeki mhlawumbe mawuthi usebenza laphana njengoba uke wangimentionela ukuthi kunalo bhudi lona obenisebenza kabuhlungu naye uthola ukuthi uyakulimaza. Akwenzeki mhlawumbe ukuthi uthola ukuthi kunobhudi othile ose-regular client othola ukuthi mhlawumbe igcina inhliziyo isilangazelela ukuthi kungaba umyeni wami lona, I see my future husband in this guy, mhlawumbe uyi-regular like ufika mhlawumbe weekly or monthly. Yeah, ube khona ubhuti owayenjalo ngoba isho uyayize ngokomsebenzi la wayize ngokomsebenzi wahlala la inyanga. So nje yena ngangimfila sengazi ukuthi singaqhubeka noma ngiyeke lento ngabo naye it's like wengazi ukuthi unayo leyo nto sasine connection vele naye kodwa ke kusafika isikhathi sokuthi yena sekufanele ahambe naye vele phela ubeshiye umuntu beze ngokomsebenzi wahamba kwaba buhlungu nje nakimina noma wayengifonela efisa ukuthi siqhubeke shuthi kwaba nezinto ezagcina zimvimbile. Okay, usiyadecide ke manje ukuthi uyawuyeka umsebenzi, uyayeka ukuthengisa ngomzimba. Yini le yafika kuwena ukuthi ngihlukane nje nalomsebenzi ngiphile a normal life, ngizame ezinye indlela ze-income rather than ukuthengisa ngomzimba? Khona kwathanda ukuba nzima ngoba ngase ngihlezi ngisaba kunabantu engibasabayo bona laba abasemgaqweni nalo umcabango lo ukuthi uyabikelwa njalo uma usuzoya laphayana uqala ubikele uze ukuthi mase kuzoshaya ikhathi enenihambe ngazo akusemnandi kusebuhlungu ila kuze kufike khona ukuthi hayi engathi ungathola into ka1 vethu usinqenqenqe ube nesibindi uvede uhambe ngoba uyayidinga lento oyidingayo uyabo. So kwabanzima ngangiye ngihlale isikhathi eside ngibona ukuthi mangixeke kakhulu bese ngibe nosuku ngiphinde ngibuye ngihlale ngizwe akusavuma kwangempela ngasizwa ikhona ukuthi ke isikhathi esiningi ngispende ngalesikhathi ngithola ama skills ngoba besiya zonke izinsuku siyofunda ukuthunga noma senze no jewelry senze no counseling HIV counseling. So siya zonke izinsuku lana kwagcina kulokuphuma kancane kujwayeleka ukuthi mina fanele ngiphile kanje ngikwazi ukuphila noma ngingayinayo imali ngamukele ukuthi mina nginamalini menginako. So kwagcina kujwayeleka ke ngaba nenhlanhla ngazi emva kwalokho ngase ngithathwe ngeorganization yangiqasha ukuthi nami ngibe umobilizer weclinic besiza amantombazana ukuthi bathole iclinic eduze nalabo bangakwazi ukufinyelela ukuya kuma-clinic kodwa imobile ize eduze kwabo. So kwajwayeleka ke ngoba ke ngase ngithole lo msebenzi ukuthi ke ngimobilize nje ngajwayela nje kwaze kwaphuma ke nakumina. Okay, let's say njengamanje uwena lo usuyihambile le journey oyihambile. Let's say
une opportunity yokuthi ukhulume nawe uneminyaka u13 laphana ekhaya akwenzi lutho nje enokuganga phakathi or else ezolimaza impilo yakho ngezinto osuyibonile waye experience empilweni awuyi advise ungayi advise uthini wena njengentombazane na 13 uthini okay now uneminyaka u13 what life advice can you give it to yourself? No, mina ngingathi angifisi umuntu mhlambe omngakayana ukuthi agxile mhlambe ebafaneni nokuthi umuntu athande imali cause leyo nto yona emlidela ukuthi aze enze izinto ezinkulu ngenxa yokuthi ufuna imali. Ngoba ubusebenza ke ubuye uchaze mhlambe einganeni zakho mawubuya usubuya emsebenzini kuyosebenza uchaza ukuthi mhlambe ubanike hint ukuthi uyithola kanjani imali noma ubuyithulela nje pha. No, bengifihla njengoba ngisho ukuthi isho emphakathini bengifihla but noma bengibona ukuthi abantu bayashesha ukubona into but bengifihla khona kunjalo ngoba isho istophi bengishintsha ngokwami ngitshela ukuthi nemhlambe ngeke bazi babone ukuthi ngishonephi ngishintsha istophi ngiwokhe ngiyogibela kwenye indawo mhlambe usisikhathi ngiphume early ngigibele nango 2 ngenzela ukuthi ngifike ngihlale edrobheni mhlambe endaweni ethize la kuphuzwa khona ngihlale mina ngihlalela indaba ukuthi faneleke ntambama ngo6 yila suke sesiya khona ke entweni nabantwana ke bengingabatsheli vele bebenganakile ngoba bebesabancane yabo but ngokukhula ke nami ila okunye futhi okungenzeka ukuthi ngize ngibone ukuthi no lento lena ngizothini manje enganeni kade ngihamba eqaleni vete bekumnandi bangithi yabo benganakile kodwa manje sebezozona kulabantu ngoba labantu manje sebesho ukuthi mina sebeyangikhuluma ukuthi ngikanje noma ngiphika kodwa shuthi sebesho ukuthi bayangibona uyabo ngoba kuyakwenzeka ngelilanga uthola ukuthi lapho estradini la wena okade uyophanda khona uthola sikuzodlula imoto wena uyiboni ihambe ngalapho ngalelo langa awuyiboni wena uzofika asho lapha elokishini ukuthi no uphilile simbonile ngimbonile bemile lapha yana awusiveli sihamba kanjani izofika naseyinganeni leyo ngaba namahloni nje kwaba kuningi nje ukuthi ngizochazela ngithini mina ingane mazisi ngisebenzaphi ngizothi ngisebenzaphi vele uyabo. Yeah. Yes. Alright mfowethu siswami siyabonga kakhulu ukuthi uhlale phansi ushare part of your life because impilo yakho lena uyiphilile lempilo ijeni yakho yonke so now siyakubongela ukuthi usuphunyukile kuleya nkemba liyani siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Nami ngicele ukubonga kubalaleli beNtuzuma TV ngithi ngiyacela ukuthi nomphakathi wonke nawo usilekelele noma kusayina ama-petition ukuthi sithi as a Survivor Unite asifuni i-prostitution nabo basilekelele basayina ama-petition ukuthi cha asifuni bangene nasema-pagini ethu ko-Facebook nabo bachaza ukuthi no this is not right ukuthi kungathiwa kudayisa umzimba sineyingane thina izingane ezokhula zifuna ukuya lapha yana ngiyacela ni support ebalaleli beNtuzuma TV nawo wonke umuntu ozwayo ngiyabonga. Siyabonga kakhulu unkosenye lo bafowethu ndihamba neNtuzuma TV sithi Ntuzuma TV we inspire siphinde sibonyenane ku show elandelayo siyacela ukuthi ni support i-channel yethu by subscribing to this channel na ku Facebook bafowethu sicela ni follow i-channel so we can grow sinike more of these stories bafowethu sinike okuningi okwenzekayo empilweni zabantu because kuningi okwenzeka empilweni zabantu so abantu bafuna ukuphefumula bashare nani ukuze
i-generation elandelayo ingaweli kule ndlela le abade bephila ngayo phambilini laba be-generation engaphambili, because njengamanje kuningi okwenzekayo, even iy'ngane ey'ncane they are being introduced kule ndlela yokuthengisa. Recently nje e-Eastern Cape kunothisha ade eqasha iy'ngane ukuthi kube yizona ezidayisayo bese izokhokha kuyena. So nje into ey'njengalezo bafowethu izinto kumele silwisane nazo ukuthi zingenzeki emphakathini yethu sakhile. Singavumeli into eyisihlava nento embi nento elulaza umuntu omnyama ukuthi yenzeke phakathi kwethu sakhile. Siyabonga kakhulu, siphinde sibonane ngokuzayo. Duzuma TV, we inspire.